Uma isimo silikhuni ngesikhathi seNgonyama uDinuzulu ikhothama ngonyama kaCetshwayo emzalayo ineshumi leminyaka neminyaka esithupha yema nontanga bayo yaphuma nontanga bayo yayongena ehlathini kwaCetshwayo yahlala khona iminyaka emibili kuya ngaphezulu okufanele ngaba yikho intsha engazi kwaCetshwayo ngoba ukuba iNgonyama uDinuzulu yake yalala phansi ngaba sikhuluma lapha esikhona namhlanje ngizama ukuthi ke ngikhuthaza nina njengabantu abasha ukuthi kunjalo yathi mayisiphuma isiphikelele kwaNdunu yathi bonke abadala athi kababuyele emuva yahamba nentanga yayo yahamba nabanewabo ofalazi yathi kimpi ngiyinika nina imbokode bomvu nabontanga yami imbokode bomvu uphefeni intanga yenkosi uDinuzulu eyangena nabo kwaNdunu yathi ke nebofalaza ningubo yami niyawufala phe ngifakho isho kwabasha onke amabutho athambani ninodla ukudla niyokhonza ngizama ukuthi ke isakhiwo sabasha kunoma ibuphi ubukhosi kunoma imuphi umndeni kunoma isiphi isizwe ibona okubaluleke kakhulu zinduna ngokuphelele ungathi uma sekushintsha izinto ishintshwa ngabantu abangazilutho uma iNgonyama inquma ibutho lelincane kuba yilona khala lempi iNgonyama sekuyilezi izithombe esezenziwa ibingahambi phambili ilona khala lempi bekuba yibutho lonke elincane ngokulandelana kwayo ibisiba phakathi nendawo ike yakwenza kanye laphana enkundleni entombi kwababekho yangena phakathi sayicina intatheli lutho isishilo ukuthi kuyothi masebula basibona sesivuleka eyisiphuma thathu wena ondlu ngizama ukuthi abantu abasha ibona abangamandla eNgonyama isikhathi nesikhathi uthi iziba ziyagqibana lapha engangeqa khona ngeke ngiseqa namhlanje lapha weqa khona ngeke ngiseqa namhlanje kodwa ke nanti izwi engilibekayo kini nayinsizwe ngoba kufekile yathi iNgonyama abuphela ubuso benkomo eleNgonyama libuyi lilambatha eleNgonyama kaliphikiswe ngakho ke yenzani konke okusemandleni ukuthi nisike isihlalo fishe njengoba nibabo kuthiwa nje bayisithupha mayihlanu singaka sebemise ukuthi impi ingakubaleka manje lokhu kusobe enkomo umzimba wonke kuyihlalela awukwazi ukuthi uyifihle ngapha ngakho ke izwi leNgonyama lathi awakhula mawo ngininikeza lo mlayezo kulolusu intombi azidingi imiyalezo zakwemukela yizona ezenza ubukhosi bababukhulu nina zinsizwa nake nanyamalala endlunkulu akwabe kuseza umuntu yawugubha umkhosi woswela nezingane zayo nami ngoba ukho umkhosi okwagutshwa ngeke intombi izona ezenza iNgonyama izibona ukuthi ngeNgonyama ngoba zaphuma ngobuningi bazo zayenza yaba iNgonyama ilele nje lapha enhlabathini isibusiso iyosethula qala entombini ngoba yakusho ngomlomo yathi ayazi lezi intombi ukuthi ikhulisela abantu ngoba nina abantu abasha nilibele utshwala anizi ebuthweni umkhosi woswela mangukuthi inkunzi wayibamba kangaka wafuthi omnye angasithela ngathi bebengenzela nje ukuthi uqinisa lolu hlelo eniliphethe ngoba luphelele luyaphila luyikusasa lesizwe angibuyisele uNdwandwe angazi emkhathi noma ngabantwana khona ubezobeka